Umdlalo wasemuva weMamelodi Sundowns uKigen Johannes angasaphuma eqenjini ngaphambi kokuthi kuvalwe iwindi lokudayiselana ngabadlali, kanti kubolekiswa ikhona ukubhekiwe njengoba kubikwa ukuthi kunamaqembu amaningi akhombisa intshisekelo. Lo mdlalo na-24 ube nesikhathi esinzima sokuthola indawo eqenjini elizoqala umdlalo uSelocast suka kuSuperSport United eqaleni kwesizini edlule. Ukukhishwa kwakhe kwakamuva eqenjini nje elizodlala kwiFIFA Club World Cup kuphakamise eminye imibuzo ngekusasa lakhe kuleli qembu. Ngisho nomdlalo wasemuva kwesokudla uKhuliso Mudau kade engekho ukuziqeqesheni eqaleni kwesizini. uJohannes akabonakalanga nangokhalo. Umqeqeshi uMiguel Cardoso ukhethe ukusebenzisa uZuko Mdunyelwa noThapelo Morena emuva kwesokudla. Imithombo esondelene neqembu ithi amaqembu okuhlanganisa neSwelewele FC anesifiso sokubolekwa uJohannes. Ngokusho konolwazi lwangaphakathi eklabini, uJohannes uzokuthola kunzima ukuthola isikhathi sokudlala ngoba umqeqeshi ubheka abanye abadlali abasesikhundleni sakhe njengaba bahamba phambili. Iqembu livuleleke ukuthi limdedele abolekiswe ukuze athole imizuzu kwenye indawo, ikakhulukazi njengoba sekubuye uKhuliso Mudau okuzokwandisa umqhudelwano ngendawo. Isikhathi sikaJohannes kuSundowns siphinde sathinteka ngenxa yokulimala okungatheni okumncisha amathuba okulwela indawo ejwayelekile kuleli qembu.